Angibingelele futhi imbukeli lapho ngasekhaya ngibingelela uqumba amaqumba laqumbiso leselentaba ngibingelela bukhoma ngaphansi kwe-channel enkulukazi esibiza ngokuthi ke uhlanga media lapha ya ku YouTube. Okwakho ke kubalekile nokufanele ukwenze ngasonke isikhathi uma usibona ukuthi uncefaze lapha na ku subscribe mongakazi uzuncefaze ukwenzela ukuthi ngasonke isikhathi sizohleze sifika nazo yishisa kuwena. Namhlanje sibhalelwe intokazi kunodaba lapha elingayiphethe kahle mayelana nabafowabo nodade wabo kanjalo noma wayo. So sifuna ukulungisa leyo nkinga leyo namhlanje ayiphathekile kahle ingane yabantu. Xebo. Angiphinde ngibingelele imbukeli lapho ngasekhaya namhlanje futhi sisazolungisa olunye udaba. Njengalokhu nazi ukuthi isonto nesonto njalo ngolosithathu hleze silungisa izindaba zabantu ezinzima ngendlela esimangaliso. Namhlanje udaba nje olungatheni esizolungisa. Omunye umuntu angalibuka ngathi alitheni, omunye umuntu futhi kuyena lingafika engazuthi udaba ngempela oluthanda ukuthi libe bucayi ngendlela yesimangaliso. Namhlanje khona lapho udade wethu esinaye ubhalelwe umuntu thizeni ofuthi naye akazi ukuthi ubani. Siyakubingelela sakwamukela dade wethu. Yebo sawona. Ninjani? Siyaphila. Siyaphila nathi. Mhlawumbe ake ngiqale ngibonge ukuthi mangabe sikudinga mhlambe ukwazi ukuthi ufinyelele kuthina noma kungazange kuze kube nzima kakhulu kodwa usheshe wakwazi ukuthi usamukele nanokuthi uhambe nathi uzofika khona la sikhona nanokuthi futhi bongazi ukuthi ubani mhlawumbe ukubhalele. Ngiyacabanga ukuthi enhlizweni yakho kusekhona lokho futhi nokufisa ukuthi engabe ubani. Ngimangele ngempela ngiyathokoza ukuthi ngabe ubani. Yebo. Siyakubingelela ke siyakwamukela. Mhlambe igama ubani? Uhlengiwe ngaDube. Uhlengiwe Dube. Okay. Kunembuzo ke sike siyibuze nje ngaphambi kokuthi mhlambe size sifinyelele ekuthenini kuze kufike lowo muntu lowo. Just nje ukwazi kabanzi. Athi fika sibe sesikwazi nathi mhlambe athi chaza naye kodwa sibe sesitholile ulwazi nathi kuwena. Bathi ke ngesilungu from the horse's mouth. Ngiyafisa ukuthola ukuthi mhlambe ukhulele ekhaya la ozala khona beniba ngapi nikhula? Bese u5. Beniba u5. Wesingaphi wena? Ogcina mina. Ogcina. Okay. Uma la uyedwa nobaba uyedwa? Yebo bashadile umama. Okay. Ukhule uyingane njani nje mhlambe monga kusichazele ngawo mina ngikhule ngingane ebeyi happy ebeyiphaphele ebenjani ubunjani? Bengesimo opaphayo bemuntu othulayo kodwa onenhliziyo encane. Onenhliziyo encane. Okay. So lokuba nenhliziyo encane mhlambe odade wenu bebekubona mhlambe ngabo bafowenu bebekubona ukuba nenhliziyo encane kwakho noma mhlambe umuntu nonenhliziyo encane ngokubuka uzibuka wena mhlawumbe noma abanye abantu abebeseduze kwakho bebeyibona yini lonto leyo ukuthi kunenhliziyo encane lokho? Yebo ngisho ukuthi odadewethu bebekubona lokho kodwa kusho ukuthi phela into yomndeni bese bengasanginaki into semndenini uyami understand. Babe bakugobe kanjani mhlawumbe uma kuukuthi soqala leyo nhliziyo encane? Ngoba inhliziyo encane phela ihamba nenkani. Ihamba nenkani impela kodwa ke bebazi ukuthi mase ngisuke inhliziyo yami encane vele ngiphume ngihambe. Wame ngakhuluma ngize ngikhale. Yibanjalo nje. Unazi ingane manje? Yebo nginazi. Okay. So since unelokhuzana unezingane manje ikhona ingane oyibona ukuthi cha hayi kungifuzileke lokho. Ngingasho ukuthi lo wami oqala khona wami oqala unako ngibamba kancane. Unako ukuba kodwa mase kuyimi sekuyingane yami sengiyacasuka kodwa bangitshele nayo nodade hayi lo wawunjena ke wena. Phela ngicabanga ukuthi uma ingane iseyincane ifaniswa nomzali wayo kuye kube mnandi kuyona kodwa ngisho ngathi uyifaniswa ngento embi kuba mnandi ngoba ibona ukuthi ifuzile umzali kodwa ngicabanga ukuthi kumzala kubi mnandi ngoba isuke imfuze ngento yena sekhulile seyayibona lento ukuthi ayikho right. That is why nakubona kunjalo. Nkosi yami ngiyabona. So manje enye into engifisa ukuyazi ukuthi izingane zakho since wena uzalelwe emshadweni niba u5 nizalwa uma oyedwa nobaba oyedwa nakwena ngithi njalo umshado zonke le zingane zomuntu oyedwa. Ngeshwa ke akubanga njalo kumina. Bahlukene ngobaba. Bahlukene ngobaba. Okay.
kunjani ukukhulisa ingane ezihlukene ngobaba? Ikona akuhle ngisho ngithi akumnandi. Ngoba kwesinye isikhathi omunye ubaba uba nemali kunomunye, omunye enzelwe izinto, omunye angenzele kahle bese kuba khona nokwebhana khona. Kufanele uxazulule lapha nalapha. Yeah. Okay. Masithi zehlukene ngoba zingakahle kahle mhlawumbe ke siqale lapho bangaphi? Zo4. Oh, zo4. Zizalwa ubaba oyedwa. No, eyodwa inobaba wayo, laba bathathu baba nobaba oyedwa. Okay. Okusho ukuthi lo uqala mhlawumbe umthole esikhathini sakho sobusha nawo bengisayengane impela lapha futhi uhambe nangaboni ngasolinye nobaba wakhe. Sangabona impela ngisolinye. Futhi base kufika isikhathi sokuhlukana ke mhlawumbe wasuthola lo muntu. Yebo ngathola emva kwesikhashana nje khathe eside ngingenayo umuntu. Ngathela uliyena lo khona ke ayesiphethene kahle ke bandlana. Mana kunjani nje ukukhulisa izingane nishade naye lo naye manje? No asishade. Kunjani kodwa ukukhulisa izingane? Kodwa ngeke zintatha izingane. Yini akatohoze? Angazi ke nami ukuthi ubanjwe yini. Hayi ngoba ngempela khona ngabe sekushadile lo muntu izingane ezintathu. Uyathembisa kona kodwa ngengalongo. Kunjani kodwa ukukhulisa izingane zalo baba abangefani? Lapha kumina angeke ngithi kunzima kangako. Ngoba akunzima kangako ngoba zikhula ndawonye nje futhi zezwana kodwa. Kukhona okungazwani. Lela ngisola laba abancane bayibona ngathi banochuku kakhulu kulo mdala. Banako ukuthi babuye bangamphathi kahle. Naye futhi useze wabona kodwa ke ngoba mdala unayo indlela ukuthi abagobe. Hayi kungcono. Futhi seze wajwayela abantu ukuthi umthetho wakhona vele banje izingane vele egcineni kosuku. Izingane ngiyacabanga ukuthi uyajwayela. Manje awulithathi yini isayidi njengomzali mhlawumbe ukubuka ukuthi nangu engathi ubheda kakhulu. Hayi mangikhipha amagama engathi ayalumela angiwakhiphe ngiwabhekise kulo bhedayo noma uyayubhekise ngaphi? Engenako wona ukuthatha isayidi kulaba abancane. Ngibe ngakubona kakhulu. Lo omdala njoba ngisho ngithi ubiyelwe nalo nayiconsa. Ngibese ngiblame kuyena kakhulu izinto mazenze. Ngiyabona. Manje ke ngifuna ukubuza nje lo mbuzo ke ngiyaye ngiwubuza ukuthi kusuka kwani kuya ku10 ungazipha bayi kuthembekeni kwakho uthembeke kangakanani uliqiniso kangakanani uthando unikeza izingane zakho konke nje ungazinika bani from 1 kuya ku10? Mhlambe ngazipho 6. Ngazipho 6. Why 6? Njengomzali khona lapho ubone khona ukuthi unawo amaphutha akho. Kuba ukuthi usuke uyitshela ukuthi uyaqondisa umndeni wakho. Kanti kwesikhathi khona la ulimaza khona. Unganakile. No, yazi ngiyaqala ukuzwa umuntu ozoba honest ngalendlela ukuthi siyibande egcineni kosuku siphila ngawo amaphutha usuku nosuku siyawenza so no man ngiyakuzwa kunomuntu la olokhuzile okubhalele kunomuntu la okubhalele so lo muntu okubhalele simthathile ivideo ngaphambi nje ukuthi azafike yena ukhona around ngaphambi kokuthi afike ngingafisa ukuthi ngiqala ngibuke ivideo yakhe mhlambe uzwe izikhalo zakhe. Yebo. Okusho ukuthi wena uzongafaza lapha ya ezantsi ungafaza lapha ezantsi ilalise nje kade ngilalisile ungafaze lapha ezantsi. Bese uyayibuka. Ikuphi?
Bosangaphasi ko. Esitopheke phela. Sanibonani, igama lami nguSibangeli Sibongo sami kwaKaDubu. Ngibhalele uhlanga media ngenkinga ngodaba engifisayo ukuthi ngizolikhuluma nomamami. Uma kunye nabangelamayo engabiza abosisi bami kunye nabo bami. Kunempatho abangiphatha ngayo engangithokozisi esiziyaholela ekutheni ingenze kube ngazuthi ngiyahlukumezeka mengabe ngicabanga indlela abangiphatha ngayo. Ngiyabonga. Kuyibo. Hayi, ngiyaxakeka ke manje. Yindaba. Kanti uSimangele indodakazi yami le bhuti. Yeah. Yokuqala. Manje ngixoxa ukuthi hawo. Ubengeka sakwazi nanokungifonela ngoba phela yebo wona sisahlala ndawonye. Kodwa siyafonelana ke nje siyathintana ocingweni. Manje angazange ngibhalele. Akasangitsheli ocingweni. Umuntu osebenzayo yena. Uyasebenza ke manje. Uhlala ngakhona emsebenzini. Mawucabanga nje oba eveza ukuthi kunezinto ezingamphathi kahle noma engazibaluli. Mawucabanga ngabe yini nje? Ngiyacabanga ukuthi le ndaba engingayiphatha mayana nabantwana bakubo abancane baba nalo bona uchuku. Kodwa sesikhulume nje naye njengendodakazi yami endala kube ngathi siya understandana. Bengazi ukuthi seyimphatha kabi ngale ndlela. Indaba ukuthi ngazi aye endaweni isihambe kakhulu kusho ukuthi ngempela imphatha kabi. Awucabangi mhlawumbe ukuthi lokuthatha kwakhe isayidi mhlawumbe nakunako ukuthi kumhlukumeza since ukhuluma ngendaba yokuthi isikhathi esiningi makhona ungaboni ngasolinye kuyena nabafowabo ngabodade wabo esikhathini esiningi uyayithatha isayidi lezingane. Awucabanga mhlawumbe ukuthi kuyamlimaza since kuzingane zakho zonke? Kungenzeka yena lokho. Ngicabanga ukuthi ibona kakhulu okumphatha kabi ngoba esinye seyizathu esasisamenza waphuma. Ngicabanga ukuthi sona leso ngoba bengase kuhle kule ngxabano yabo begcine. Ngicabanga ukuthi sona sathe sami. Ubaba walabo abancane ube? Ukhona. Ukhona. Uyabasupport. Uyabasupport. Unihlala naye noma mhlawumbe umuntu obuyafike ubuyahambe kanjalo? Uyafika ahambe. Unjani ubudlelwane babo nobaba wabo? Uyazama yena ukumphatha njengezinye izingane kodwa phela bekusho phela ukuthi hayi ngifike naye. Sengisho ukuthi lezi ezincane izingane ubudlelwane bazo bunjani nobaba wazo? Buhle. Kubuhle ke kahle kuna. Bunjani ubudlelwane baSimangele nobaba wakhe? Yeah, ngiyabona kusenzela mina nje phela ngokuthanda mina kodwa phela mina ngiyabona ukuthi kunako ukuhlukanisa. Okay. Ngicabanga ukuthi ake ngiyeke lo mbuzo. Ngiyabona bekade ngifuna ukubuza kakhulukazi ngebiological father yakhe kodwa ke it's okay. Ukhona ke njengamanje ngicela ukumbiza angene sikhulume naye. Yebo, inkinga. Ngicela ukumbiza angene sikhulume mhlambe naye. Oye madoda. Ya ngamfaka shapho. Awangena udadewethu. Noma uzogona noma uzobeka. Usondele kancaneke. Kunjani? Ngiphilile wena njani? Siyaphila. Uyena umalo? Uyena. Yebo. Sihlalile phansi noma wakho sakhuluma naye samkhombisa ivideo wabona ukuthi wena wazwakalisa futhi unganami ngenxa yokuthi unenkolelo yokuthi mhlawumbe bekufanele ngabe mhlawumbe khona indlela owenze ngayo mhlawumbe ngabe ufonile mhlawumbe ngabe uzile kuyena wazokhuluma naye mhlawumbe ngaphambi kokuthi nje siqhubeke nalo udaba igama nesibongo ubani? uSimangele Dubi. Ya mhlawumbe sesike umbukele sekhaya uzofisa ukwazi ukuthi
Ngoba lapha kuleya video uthe qaphu abangaqhubeka. So esiphi isizathu kuyisona mhlawumbe esibangelela ukuthi uzubhale ubhalele thina sohlanga media. Okay. Ngibonga ukuthi ni samukele umbhalo wami nufunde ningibizi la. Okay. Isizathu sokuthi ngibhalela uhlanga media. Impatho engithola ekhaya. Umama nezelamane zami. Indlela abangiphethe ngayo. Ay. Yahlukumeza. And angicabanga ukuthi khona umuntu oyideservayo. Nanokuthi ke ngiyafisa ukuthi umama angazisa ubaba wami. Because ngimngaka nje mina owami ubaba ngimazi. And ngaso sonke isikhathi mengike ngaqala into yokuthi mama ngifisa ukwazi ubaba. Hleli kuzoba khona amagama azongilandelisa ngawo. Yebo. Okay. Mhlambe ukuthi angifuni ukuxuba indaba, ngifuna ukuthi siqale udabeni lokuqala engicabanga ukuthi ilolo lithinta indaba yokuhlukumezeka mhlawumbe uhlukunyezwa zingane olamana nazo engabe uma wakho. Ukuthi angifuni ukusebenzisa kakhulu legama lokuhlukumeza silo sisebenzisa lona because umuntu uzoloke esalela emuva ukuthi engabe bamenzani bamhlukumeza bamenzani. Yini le mhlambe ekuyiyona kwenza ubone ukuthi uyahlukumezeka benzani? Okay, but ekhaya siba 4. Mina nezilamane zami. Izilamane zami zinombaba wabo. Bajabuleke anginayo ingxaki nabo nami ngiyabajabulela ukuthi bayamazi babo wabo futhi banabo. Kodwa kwesinye isikhathi kuke kube ukuthi mengabe khona into esixabana ngayo o umntana vele ohleli uzomthethisa. Hayi musukwenza ukuthi hayi usiya yona uqala umazi ngisho ubaba wakho. Ngaso sonke isikhathi hleli ngizokhunjuzwa ngalokho. Nosinye isikhathi ngithi mengabe ngithi ngitshena umama khona nje la akangibuza khona. Mengabe ngiyombikela hayi mama kwenze ukuthi wathi uyamazini. Ubuzoba Ngibuza umama. Ngiyomtshimazisa ukuthi makunenkulumo kanje engitholayo. Athi uyamazini ngona veni. Okay ngizokhala ngimama. Ngilindele ukuthi kube uyena mhlawumbe eglistika aba discipline cha. Ngaso sonke isikhathi hleli kuzoba yimini wrong, hleli kuzoba yimini ongabafuni. Noma ngabe yini enzakalayo, noma ngabe ibona aba wrong, umama akaze alibona iphutha kubona be wrong. Ngaso sonke isikhathi hleli kuzoba yimina o wrong. Kokunye kuthiwe nginomona ngoba nakho bethengelwa izinto. Ngiwumuntu omubi. Hawu okay. Kwesinye isikhathi bese ngize ngikhetha ukuthi ngithule. And ukuthula iyona into enginothisile ukuthi cha iyangihlukumeza ke. Mina kusukela ngifunda isikole okay ngize ngibaleke primary. Ayi ngibale phako lapha nje kwabo grade 5. Buya ne report esikoleni. Okay i report ilihle ke phela ke. Mama ngizomkhombisa i-report ngiphasile ngiphase kahle. Umama ngeke azangijabulela ukuphasa kwami kahle. Kodwa uzobheka lento leyiphutha ukuphasa kahle khona o5. Okay nabo 7 bakhona o6 bakhona. Kodwa yena uzobona lo 5 okhona. Okay. Ma ngithole ba esikoleni. Ngiza ngumzali ngifisa ngizama ukuthi umzali ajabule. Cha. Umzali mengabe ebiziwe ingane yakhe esikoleni ithola ama-award ngokwazi kwami umzali uyakujabulela lokho. Kodwa mina nje noma ngathiwa mhlambe kwenzekile ngitholile i-award esikoleni uchocolate nje lo wokuthi ha mntanami waze wenza kahle. Inkukhu noma sekubanje yona le la igcekeni le ebuye ihambe yenza izinto uthi wesibonga ukuthi uphasile angikwazi. Ngiyaxolisa ukuphula ulimi sisi. Kodwa ngiyafisa ukuthi mhlawumbe ke ngiqale ngalo daba lokuqala esithe sakhuluma ngalo. Mama
kuneyikhalo la undodakazi akayivezayo ngicabanga ukuthi ngoba vele ukhona cishe ulalele futhi uyeza ukuthi uthini. Yini inkinga kahle kahle? Yini inkinga? Elokuqala nje udaba olukhulu kakhulu udaba lokuthi izingane lezi zimlamayo azimphethe kahle zihlale zemkhumbuza ukuthi vela akazalwa nazo futhi akamazi ubaba wakhe. Engicabanga ukuthi ilokhuzane yakhe isilonda enhlizweni le ukuhlela ukukhunjuzwa ngokuthi awumazi ubaba wakho of which umuntu okufanele ngabe uyakutshela ukuthi ubaba wakho ubani ukhona kodwa mhlambe angazi ukuthi ilekhaphi. Yini inkinga kahle kahle? Hayi. Uyaganga nje vele uSimangele umthetho wakho nje ayithanda nje ukubukwa. Uthanda ukubukwa kanjani? Ngathanda nje ukuthi yonke into ibe ngayo. Mana. Ubaba umdingelane ngixa ukuthi ubaba umdingelane ngaphela mina ngubaba ngumama kuyena ngikwenza konke. Okay. Ungabe kuyenziwa na ubaba wakhe. Manje lento esezocomplainela ukuthi uqhathaniselani uyena uqhathanisayo. Kodwa ma nawe uyakwazi lokho. Laba bangilamayo bayathola uthando lika baba wabo. Laba bangilamayo bayakwazi ukuthi bathengelwe izinto baba wabo. Ngithi mina mengabe ngicela into kuwena ungibuza ukuthi indaba angayicela kubaba wami manje ngikubuza ukuthi ubaba wami ekephi umphendule ngokuthini. Ungitshela ukuthi angiziboneli. Yingoba ngisuke ngikuthengelile kodwa wena ufuna into efuna kubaba. Ihluke ngani into ephuma kubaba nakuma? Phela ukuthengiwe ukuqala. Mana ngiyaqolisa ukuniphazamisa ngiyabona ukuthi unayo imibuzo ufuna ukuyibuza kuma wakho kodwa kunombuzo engizibuza wona ukuthi kuza kanjani ukuthi angamazi ubaba wakhe uma wakhe khona ngoba ngicabanga ukuthi ingane yakhe yabantu ababili okuma nobaba kuza kanjani ukuthi angamazi ubaba wakhe. Hayi istory esithe nje bhuti futhi nje lento ingidlisa ubuhlungu obukhulu kabi ngoba indlela ubaba wakhe sahlukana ngayo ngithanda nje ukukhuluma ngayo ufuna nje ukukhuluma manje beke usela wayele kumpilo nasakuthala Ma wena owenza lokho. Ma wena owenza lokho. Ukube mengabe mina ngizokhala kuwena awunginikeze lempendulo onginikeza zona. Ngaba zange kuze kube nje. Ukube ma awuzange awukwazi ukuthi uthathe iside. Mengabe uba umzali ume ubheke ukuthi udiscipline nezingane zakho. Awukwenzi lokho manje yenza uhleli kuzoba yimina osephutheni. Why mina ngaso sonke isikhathi kuyimi osephutheni. Labo abangilamayo wayibona njalo behleli berathi ngoba naku ubaba wabekhona. Ngoba naku ubaba wabo bone basupport. Ngoba naku ubaba wabesakhona nawe empilweni yakho. Owami ke mabutho kuzisa ubhlungu leyo ndlela kuzisa ubhlungu ngayo. Then ukhiphela isibongo sakhe la ngimini. Akuzange ngikhiphe isibongo. Ukube ngangikhiphe isibongo mhlawumbe ngakishiya lapha esicabheni. Kodwa kodwa ngikulisile. Ya ungathini ngiyaxolisa ngiyabona ngazuthi kuvuka ilonda kunena nobabili. Mhlawumbe kakhulukazi sesikuwena Ncese ngifuna ungasho Ncese kubhlungu isimo bhekene nazo sanda ukuthi sibe bhlungu. Ukuhlukumezeka engikuthola ekhaya. Ngendlela ebengihlukumezeka ngakhona. Ngaze ngahla ngisho emzimbeni. Ngakhetha ukuthi ke nhlanhla ngathola umsebenzi. Umsebenzi la nduchole khona ngingakwazi ukuthi njalo ngisuke ekhaya ngiye emsebenzini. Kodwa ngikwenzile ngakhetha ukuthi ngihambe eGlisting ngiyoqasha khona ngizokwazi ukuthi ngichole mhlawumbe iPC ke la ngizobe ngihleli khona. Kodwa kusalayo umamami ngiyamdinga. Yazi nangoku njengoba ngisebenza. Ngike ngizame mhlawumbe okunye mengabe ngiholile. Mfakela umama noma u500 rand kokunye ngimfale ngaphezulu. Mengabe ngifika kukhona engibona ngathi akukho ngithenge kodwa uma uthasebenzisa igama lokuthi ngiyabonga akaze nangu khona la phambi kwakho but mengabe kuukuthi nginephutha usengasho nangeli 1 ilanga ngiyabonga nje wakha ndwazi. Yo ngicabanga ukuthi okusenhlizweni ngandodakazi kuningi kakhulu. Ngiyabona ukuthi nawe ulimele. Ngiyabona futhi nawe ukuthi ulimele nobabili nilimele kodwa ngibone ngazuthi ezikhathini eziningi ugcina sowumuntu ongazuthi ubhlungu obuziswe abantu abayigazi lakhe noma ayigazi labo unokubuya ufuna ukuthi ubukhiphele kubona since bengekho eduze. Uma kuukuthi ubaba wakhe wakuzwisa ubhlungu ubonakala sowufuna ukuzwisa ingane yakhe kakhulu ubhlungu ngoba yena wakuzwisa ubhlungu of which ingane ayingeni. Uyabona
kuwes ngoba umzwisa ubuhlungu uhlangene nabantu abanobaba wabo eduze uyabona yena akekho ubaba wakhe akamazi wena uyamazi ubaba wakhe kodwa ufuna ukumtshela ngoba ngabe ukuthi mangabe inkinga ivela le ekhaya agcine yena esewumuntu owenza njani obalekela kubaba wakhe njengamanje uqashile uyasebenza yebo kodwa uqashile akanayo umuntu oyigazi lakhe la ahlala khona uhlala khona ngoba uhlalela ukuthula uyabona mhlawumbe kube kuthiwa ubaba wakho uyamazi ngabe wahamba waya kuyena kodwa manje uwumuntu ondingasebeni ohlala yedwa ukuphatha kanjani lokho ukuthi ingane yakho ibalekele ikhaya elinawe ngoba la kunoma kuyikhaya khona ngenxa yokuzwa ubuhlungu bokuhlanganyelwa abantu abayigazi lakhe abayibafowabo nawe ngaphezulu uphatha kanjani ukuthi akekho eduze kwakho ubaleke nini kuphatha ubuhlungu but kuphatha ubuhlungu sibakele ingane yami yokuqala wafudlala kwesizwe amthanda izenzo zakho ayikhombisi kodwa ma ngiyamthanda ukuthi nje izenzo zakho nje azikhombisi lokho khona kuyavuka phela ama-minutes ukuthi indlela angiphatha ngayo uyise kunako lo manje pho yini ngikipele enganeni okay alright wena at least uyazi ukuthi wakuphatha kabuhlungu baba wakhe futhi unazo isithombe sababa wakhe wena yena isithombe sababa wakhe akanaso kungani ungamtsheli ukuthi ubaba wakho ubani khona kunjalo akuzwisa ubuhlungu wena kungani ungamtsheli ukuthi ubaba wakho ubani indlela angitshela ngama ngimbiwe ukuthi ngiyithwele bathi angihamba ngiyobheka abanye obaba kazibi baba yena alright wayitshela wena ngithi etshela mina ingane kodwa nengane iyakudeserve ukwazi ukuthi ubani ubaba wani ubani uma wayo futhi isikhathi ma sonke lesikhathi wayebeyaduka ngitshena iqiniso kanti imake bethini kona mokhuluma ngobaba wakho ngaso sonke isikhathi uma bengiye ngithi mangibuzwa ngobaba ubevuka ulaka angithethise azangitshela nisuke phambi kwamehla and lokho bekwenza hayi ukuthi ibhuti bekade kwenza kuyimi naye kuphela bekwenza ngisho kukhona le ingane zakhe xola kusho kanje okay bekwenza ngisho khona osisi nobhuti bami ekwenza phambili kwabo njengoba nabo bade bese bekade bengihlukumeza bengiphatha endlela bengiphatha ngayo into ade bekade beyenza beyibona kuma ukhozi ubuma bede ngakubo kade wangitshena lokho ngabe bona zange baze bangiphathe kanje futhi ukuba bede ngakwenzi phambili kwabo ngaba zangiphathi kanje because yonke into eyenziwa abantu abadala phambili kweingane ziyibona njengento eright yo uthanda kuba emotional kakhulu mbukeli lapha ngasekhaya umuntu engathi uyazwela kakhulu eziMonica nje ngiyacabanga ukuthi nawe nokuthinteka mhlambe nawe udlulile esimweni esinje ngiyazi ukuthi uyathinteka njengamanje okuyinto engicabanga ukuthi ahlosile yona le ukuthi mhlawumbe sinivusela amanxeba noma kwenzakaleni kodwa isimo esibhekene naso la ngiyafisa mama ukwazi ukuthi kahle ubaba kaNtombazana ukuphi ngazi isiqiniseko awunazo isiqiniseko ukuthi ukephi obindla esahlala ngayo kuyengafunela utho nje ukuhlanzana nami emnganeni bami kanginako ungayiphathi kahle so anginasiqiniseko sokuthi ubani baba kahle bo awazi ukuthi ubani ubaba wakhe kahle into ebangela ungafuni ukumtshela ukuthi ubaba wakho uba ngoba wazi iqiniso lelo anginasiqiniseko sokuthi ngakuseyi bangapha abantu osolela kubona bathatha abantu osolela kubona akekho mhlawumbe uthi mawumcabanga noma uthi mawumbuyekeza noma mawumbona manje ubone mhlawumbe ukufana mhlawumbe kundodakazi nakuyena khona ngisolela kuyena kodwa naye ukumazisa yena ngazama ukumazisa kwasho ukuthi naye wayazi indlela ngiyona ngasikhathi wangabana siqiniseko futhi kuleza sikhathi ke sikhula bengekho nalento yama-DNA benganaki akekho bezobona indaba yoliwe hayi kodwa ke ngicabanga ukuthi Nyake mngaka kodwa ma bongayazi yonke lento ayikhulumayo cha ngiyayiqala namhlanje ukuba bengiyazi ngaba zange ngize ngibhalele la ekhaya ngabe nje azange ngize ngiqale nanokuqala ngaba zange ngize ngiqale khona iphuzu usisi la ulithintile ngiyaxolisa khona iphuzu elithinta usisi la ikhuluma ngokuthi
esikhathini esiningi uwumuntu ozamayo ngakonke okusemandleni ukuthi nawe uzithola ujabulile njengomzali ngengane yakho noma indodakazi yakho endala. Mhlambe maka ethola imisebenzi uyaqinisekisa ukuthi ngaso sonke isikhathi uyakuphushela okuncane okuyimali okuzokujabulisa. Waphinde waveza ukuthi ezikhathini engaphambilini bewumntwana obekhaliphile esikoleni ethola izitifikethi nani kodwa bowubonakala umzali ongakujabuleli konke lokho. Even imali mayelethile ibongo nezincomo enganeni yakhe eyenza kahle. Omama abaningi bakhala ngengane zabo ukuthi imali zidaka utshwala, azifaka imali, zidla imali nezintombi ezinye zinjani. Kodwa yena uyazama ngakho kusemandleni khona unjalo ungamjabulisi kodwa uyazama ukuthi akugcine ujabulile njengomzali. Kungani ukuthi ungakutusa kwenzela kona okuhle? Ngikujabulela ukuthi nje bengakuvezi kuyena. Why? Lo muntu wamphikayo uyafana kakhulu naye. Ngake naso isiqiniseko ukuthi uzwakhe. Mana ke khona mana sike saba nayo inkinga nje. Mawukuthi uhlanga media libukela ukuthi kune episode engivukelayo njengamanje. Kune episode engivukelayo esike saba nenkinga efanayo ukuthi umama athi mebuka ingane athole ngazuthi manje sebona ubaba wayo. Kunomfana la esike samsebenza owayenenkinga ethi mayifane nenkinga yasisa. So yini le ngoba phela usuke wazi enhlizweni yakho ukuthi kahle kahle akusiye lo muntu lo. Yebo kufana uyefana naye kodwa kuyena ingane le ephuma kuwena esifeni sakho. Kungani ungayilokuza ungayinikeza uthando? Sekuvuka nje into zakudala. Zivuka impilo wrong kodwa ukuthi uyivuse endaweni wrong. Khona umntwana olimalayo ngaloyo isola kakhulu. Okay, uthe ebantwini abathathu khona umsolayo. Omsolayo uyena lo umshoyo. Uyena ofana naye. Lo ofana naye. Uthe naye konje akafuna isicelo. Ngene ngisho ngisakhulelwa nje. Azangaza yena. Wathi ngaphinde nje ngize ngimthike. Uyamsola naye awusho ukuthi uyena. Uyamsola. Kodwa kubhlungu ukuzama uyingane uzame ngakho kusemandleni ukuthi ugcina abantu bakini bejabulile kodwa bangakhombisi kubonga. Cathi ingane yakhe ishayekile mina ngokubuka kwami. Ngibona kanjalo thiqisa kakhulu. Sisicela ukubuza ukuhlala la uhleli khona kunjani? Awukho eduze kwamzali wakho, awukho eduze kwabafowenu, uwedwa la ukhona. Mhlawumbe compared to ukuhlala la uvela uhlala khona kini nala uhlala khona manje. Ukuthula kukuphi la khona? Ukuthula endaweni engihlala kuyona kukhona. Kodwa ukuthula kumina akukho. Okay, ngizoyibeka kanjani na? Ukuthula endaweni ngigcina sengihleli kuthulekile. Kubuye kube ngazuthi kudlala iTV yayo yonke lento bekade yenzeka ekhaya. So ikona ngithi ukuthula kumina akukho. Okuyikona okugcine kumphoqelela ukuthi no. Because isigcino gcina ngithatha intambo ngizihenga. Hayi no. Kungcono ngibhalela uhlanga media at least sizame nomama ukuxoxa melungiseka ilungiseke mingalungiseki ngisheshe ngamukela ukuthi umndeni enginawo abo anti bami. Ngicela ukubuza ke sisi. Njengamanje kuthiwa kunabesilisa abasolakala abathathu ukuthi mhlawumbe ngiyenzeka babo oyedwa wababo baba wakho. From now on kuyaphambili uzimisele ngokwenza njani? Ever since ngicabanga ukuthi bowuvele umuntu obovela ofisa ukwazana nobaba wakho olalonke. So sebekhona abantu abathathu ekuthiwa ngenzeka oyedwa wabo kubo ubaba wakho. Uzokwenza njani kusukela manje kuyaphambili? Ufisani? Engifisa kwenzeke. Umama ngicela angazise lo athi ngifana naye. Mhlawumbe kungakhona imibuzo engathi mangiyibuza kuyena angiphendule. Kube khona izinyathelo esingazama ukuthi sizithathe. Okay, noma ngabe sengitholile ukuthi ubaba wami. Ngizoba nako ukuthi nangu baba wami ngiyamazi. Kodwa ngeke uze kushintshe ukuthi angizange vele ngize ngimazi ekukhuleni kwami. Ngizobe ngimazi ubaba wami
at least ngizobe nginayo kumuntu esesayidini laba bengithi baba mhlambe ngazi nabo sisibamba kulelo side mhlambe ke bona bengakwazi ukuthi bangi-respect kunalabo engizalwa nabo esizweni sikamama. Unjani umuntu kama wakho kuwena mhlambe ngimuzwe ngoba ngithe mangikhuluma noma wakho wangivezela ukuthi uwumuntu ozama ngokusemandleni ukuthi akufanele nazo zonke izingane akazalayo ezintathu nawe makufika umuntu wakomunye umuzi uyayabone kuyinto efanayo angazi umuntu onjani mekufika umuntu angaphandle ngoba ngisho phakathi kwami noma mengabe khona umuntu angaphandle ngiyaza notice because isikhathi esiningi mengabe khona umuntu ongayena ngenza lento mhlambe ngenze lelo tiye ngihambe ngiyosihlalela ngedwa because bese yona impilo bese ngiphila lo ngihleli ngedwa. Okay, ubaba wama siblings wami nayo nako lokuthi vela akangizali ngoba khona ilanga la ngisafunda isikole ngamazisa hawu baba sihamba nesikole bengicela ungiphe umphakathi. Okay, la shaya ilanga lokuthi ngihambe nesikole ngamazisa hawu baba siyahamba kusasa ngicela umphako wathi hambe ucela kihlo imali uyazi kodwa naye ukuthi ubaba wakhe awumazi njengoba ethamba ucela kuyena. Anginalo kahle ulwazi noma uyazi noma akazini. Ngicela ukubuza kuwena sisi before ngiye kuma ufisa kwenzakaleni ufisa ukuqhubeka uhlalela uhlala khona ufisa ukuhlala phansi noma wakho nixoxisana ubuyele ekhaya ufisa ukwazi ubaba wakho uhambe uyohlala naye mayivuma ukuhlala nawe ufisani uyohlala nobaba ayona into engifisayo leyo angikwazi ukuvele ngiyohlala nomuntu engimazivele sengimngaka. Okay, ngingamazi ngimrespect njengobaba wami siphilisane njengobaba wami kodwa uyohlala naye cha ngiye khona ngokuvakasha mekhona lezo zinto ngiye khona phakathi kwami nomama okwamanje njengoba sesixoxile nginalo ithemba lokuthi mhlawumbe uzokwazi ukuthi alungise lo monakalo yena wenzile kulaba bangilamayo kodwa ukuthi ngibuye ngiyohlala ekhaya permanent angiboni ngizoba right eduze kwazi la ngisebenzela khona kube ukuthi ngiye ekhaya ngama weekend ngama holiday mengabe ngi off kodwa kona ayiqabeni phela mangabe usisi mhlawumbe sesebenza noma ubhuti omdala sesebenza khona lema calls anokungena sisi ngishoda ngo100 ngishoda bayafona anginayo inkinga ukuthi bayafona kodwa mhlawumbe isikhathi esiningi ngijwayele ukufonelana nomama mhlawumbe nalo lo ngilamayo azizwani kakhulu mina naye ilo number 3 onawo ungifonela masubuye ungiphathele ibheka anginayo mina inkinga nabo ukuthi bona mangiphatha le ndlela abangiphatha ngayo anginayo inkinga nabo because nginale understanding yokuthi bangiphatha kanjena nje isikole basithatha kumama kwanginayo inkinga nabo Nkosi yami. Yabona ohlakaniphile uthi ingane yomlungu ingane yomlungu mengabe iseyincane ibona ingane yomuntu omnyama idlala nayo ngoba ibona enye ingane kuba mnandi bayidlalela until izikhule bese kuba khona umuntu oyitshela ukuthi hayi isilwane lesi ungadlali naso bese iqale iqhwaye umuntu omnyama ngoba seyitsheliwe ukuthi lo muntu umuntu ukuthi le ngane le ayimazi ubabwayo ingane lezi zincane kunayo mangingabuza ngizikwazelaphi lokho Nama anginasiqiniseko ukuthi bakutholakala lana. Hayi unaso ma. Kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlambe ekhola sasixabana khona. Gagcina sengikhiphelwa amagama. Utshela ingane yakho ukuthi ayimazi ubaba wakhe. Awukahle ungachomela umuntu ngokuthi ubaba wakhe akamazi ekubeni umuntu owukhiye ukuthi amazi ubaba wakhe wena. Kodwa futhi uphinde udelele lo muntu ngokuthi yini ona le ngamazi ubaba of which umuntu akumele enze ukuthi yazi ubaba wena kodwa futhi umthuka ngalonto. Naye wayesebuza kakhulu. Bese ngicikeka nje nami ukuthi kanti yini lengaka ayifuna kubaba wakhe ngiyena kuyena vele. Ngicela ukubuza wena ngoba uthe kumina ukhule uma wakho nobaba wakho beshadile. Iyanjani impilo?
ukuhlala noma nobaba? Bekumnandi nje. Bekumnandi. Ucabanga ukuthi ukuncisha lengane lelo thuba kuyiphatha kanjani? Khona sengiyabona mina nje ukuthi kube kuhlungu kuyena. Kuthi angamazi ubaba kube kuhlungu kakhulu. Uyabona nje umlimazini. Ngiphilisa impilo engasanga ngiphile kwami. Yini mhlawumbe ongayenza njengamanje njengoba uyazi manje ukuthi akekho right ngani yini ebangela ngabe right? Yini uzimisele ngokuyenza uqhubeka kuya phambili? Kusukela manje nje sizozama konke okusemandleni ukuthi ngiqale ngibheke kula ngisola khona. Ngibuzise khona. Okungcono ke manje ngoba what about izingane zakho lezohlala nazo? Yini ongayenza kuzona noma ongayikhuluma nazo ezokwenza ukuthi le mentality ezinayo zishintshe? ngizobahlalisa phansi ngoba akumelanga kuze kufike insuku zami zokugcina behleli benje. Ukusalayo basalana baphuma esweni sami bonke. Ukuthi bahlukene ngobaba kodwa akumelanga ukuthi kuvele kubona lokho. Uyaphika noma uyavuma ukuthi umuntu wakhe uqheke phakathi kwezingane wena? Umuntu wakhe bonke lokuba khona kwalodwesho olukhona wena uyavuma noma uyakuphika lokho? Ya ngasho ngithi ngiyakuvuma. Siyabonga ngoba kubalekile bona uma ngabe kuwena umuntu owumsusu odwesho kubalekile ukwamkela nokuvuma ukuze uzokwazi ukuthi ulungise ngoba abanye abantu isikhathi esiningi ngithola ukuthi iblame banawo ukuthi bayishiftele kwabanye abantu. So umcuphi wayo yonke lento wena. Lento eqhumile njengamanje umuntu wayicuphi wena ngoba ukwazisa izingane ezinye ukuthi omunye akamazi ubaba wakhe wena waqhamuka nako lokho. So zimdelela ngento ezayithatha kuwena. Imbangela yokuthi lo angazi ubaba wakho ukuthi ubani wena. Yonke lento le idala ubani wena. So umuntu ekumele ayilungise futhi ubani wena. Siyacela ke sisi ukuthi kube khona indlela owenza ngayo. Udadewethu ngiyacabanga sisi wami sizozama mhlambe indlela yokuthi sithole noma umuntu oyi-social worker noma into esa-psychologist sibone ukuthi mhlawumbe udaba lakho ngiyacabanga ngoba ngibone ngathi ulimele kakhulu. Yebo sizozama nje sisi wami ukuthi sibone ukuthi senza njani. Mbukeli lapha ngasekhaya igama lohlelo why mina bhalela udadewethu ebuza ukuthi why yena ebantwini bebonke ngani lobhlungu uma wakhe abuzise yena. So inkulumo yethu ibonakala inayo inqubekela phambili. Sinalo ithemba lokuthi kukhona ukubuyisana okuzoba khona. And isinqumo sakhe ngiyasithanda mengabethi uzoqhubeka hlala khona abe umuntu ofika ngokuvakasha. Kodwa sinalo ithemba lokuthi ubaba wakho uzomazi ngoba ebantwini abathathu abasolakala ukuthi bayibobaba ngeke ukuthi akekho noyedwa. If ukuthi akekho noyedwa futhi uma wakhe kusawufayela asebenze kanzima ukubuyekeza ukuthi konje uba omunye mhlambe awake mhlambe wamlukuza ngento ecijile asazike. Mina igama lami ngoqumba amaqombane laqumbise lesele lentaba ake ngithi ngoba vele sekanje ngithi xebo. Yabona ngicabanga ukuthi kuyiqiniso ukuthi awukho umuzi ongenazo inkinga. Mawubona abantu bejabulile nje emzini umuntu uthizeni ungaboyitshela ukuthi konke kuhamba kahle. Abantu bakwazi ukugqiba inkinga zabo, bakwazi ukunyathela inkinga zabo bengase kuhamba kahle. Ufike esontweni noma umfundisi noma benoba umfundisi uthiwa sokuma mngami bakubone. Bekade bexabana umunye ade behlaba ngempama omunye ekseni. Inkinga nje umuzi nomuzi unenkinga. Kodwa mase befika phakathi kwabantu bafika ba-act ngathi akaze kuze kwenzeke lutho. Uyabo? Because bawumndeni. Kumele babambane befika phakathi kwabantu ukuze kungabi khona ongena phakathi kwabo. Uyabo? So le nkinga ngicabanga ukuthi baningi abantu ababhekene nenkinga kanje and kubhlungu ngibona nami ngifuna ukungifikisela ngenyembezi because ukuba inkankane phakathi kwamalanda uyinkankane wedwa amalanda wonke lawa amanye kubhlungu. Uyabona kubhlungu ukuthi kahle labantu laba bona bayigazi linye ngako konke uma uyedwa ubaba uyedwa mina ngedwa wami ubaba ngimazi. Yebo sherumani nabo kodwa ubaba ngimazi. And inhlamba esetshenziswa uma kuthiwa mina kusetshenziswa yona leyo nhlamba ukuthi mina ubaba ngimazi. Ngicabanga ukuthi into elimazana kakhulu leyo iyalimazana ngendlela esimangaliso. Yabona ungamthuka ngayo yonke into umuntu kodwa uyabona mawuzomthuka ngoba yena umthuke ngemvelaphi yakhe usukumqedile. Ungazazi kanjani ukuthi uyaphi uma ungazazi ukuthi usukaphi? Akubona direction because awuzazi ukuthi usukaphi
obvious nokuthi uyaphi ngeke uzoyazi ukuthi uyaphi. Ungazama yonke into ongayizama ekugcineni kosuku uthola ukuthi akuphumeleleki. Yebo bakhona abantu othola ukuthi abamazi uma nobaba bamazi kodwa baphumelele. Eminye imizi idlozi lakhona strong ngendlela esimangaliso. Uthola ukuthi umuntu uyazama ukwenza izinto azilungi. Uyazama ukwenza izinto azilungi kanti kumele aqala yojika khona kuba nyathele ngonyawo. Bese kuyikhona izinto zakhe iqaqeka. Uzothi umunye umuntu hayi ngoba abantu kwakwenzeka kubona. Idlozi lakho omunye umuzi akalifani la komunye umuzi. Indlela elakhe idlozi elikubheke ngayo noma uNkulunkulu wakhe akubheke ngalo noma izingelosi zakhe ezikubheke ngayo ayifani nendlela omunye umuntu obheke ngayo izingelosi zakhe. Mhlawumbe zalo izingelosi zidinga aqale kwenzeke ukuthi before kwenzeke ukuthi. Mhlawumbe zakho wena zinaki zazi ukuthi hayi no man. Miphumelelo nomfana okay. Asibhekwa abantu abafanayo. So kubalulekile ngaso sonke isikhathi ukulandelela yonke into ukuze ungasoli lutho uma ngabe izinto zakho zingahambi kahle. So uma kuukuthi ithuba lokuthi wazi ubaba wakho awulinikezwa uzophila kanjani? Unabantu abakusawundile abazoba bababo nabantu abahappy engeni ikholi nje uhleli nabo abangani bakho besho date uyigcina kubona lo nto yadate wena ikholi nje ethi baba efonini yakhe uyazi ngeke kuze kube mnandi. Ngcono noma kuthiwa washona mhlawumbe okwakuthinta ngesandla sewashona ungabe ngcono. Awazi noma uyaphila awazi lutho nje and umuntu ofana ngabe ukutshela lento uyena umuntu okudelela ngayo ukuthi wena umazi ubaba wakho. Ulimele usima kakhulu. Kodwa ke thina siyathembisa sohlanga media ukuthi ikhona indlela esizama ngayo senze ngayo ukuthi abe right. Naye aqale mhlawumbe azethembe mhlawumbe azane nobaba wakhe indaba zabo DNA test sizama nabo labantu laba abasolakala sengazuthi bayibo baba bakhe if bevuma ngoba nabo ngeke phela beze benziwa ama DNA test bengavumile. So ibhlungu kakhulu siyathemba ukuthi uzophola untombazane siyathemba futhi noma uzoyishintsha indlela enza ngayo. Uhlanga media igama leshow why mina igama lami ngoqumba amaqumbana laqumba selesele lentaba ngombhinyeleki tabathe bevimba ngapha yaphuma ngapha abantu bevimba ngapha yaphuma ngapha ujumping castle uyaxebuka njengamanje.